umfanekiso ofika isikhashana bese unyamana emva komzuzwana. Empeleni sonke nje ushiya isikhala sakhe sacosha kungamahlavana. Belifana nesihlahla sona esiduka ukunakekelwa wangasicheleli siyashabalala phambi kwakho sivele sifuna ukufa. Umfanekiso walo awubonakali kodwa ezwakala ngesiphepho ezusha nomoya kweqamoya. Uthi ngani uthi uthanda ngisebenzisa igama lalo ukwenza ukukhohlakala nokuqamba. Lithi vele akusekho lakhohliswa kakhulu ukuhlanganisa abantu ababili abanenhloso engafani. Lithi sebenzisana nomfanekiso ukwenza ukukhohlakala nokuqamba ngoba ulangempela nani-50 nakuqeda mhlaniseke imithi. Lamoshwa kakhulu labo abangenandaba bakhohlwa umkhokha ingakho-ke zifaka nguye. Lithi uthando liyamangala nje malize ukuthi khona abantu lemangcwabeni ngincane, kanjani? Bakhohlwa ukuthi khona bathola umhlabathi ngesifuba ngenxa yokukhohlisana besebenzisa igama lothando kanti bazibela ithuna bona ngokwabo. Igama ngumsebenzi.